Mbukelo khona ekhaya, ngiyabingelela. Ubingelelayo umthandazi Dlamini, mbukelo khona ekhaya. Ngisehlane manje, ngisesigangeni, ngizokhuleka, ngizothandaza, phinde futhi ngizophahla, mbukelo khona ekhaya. Ngizobikela abantu abadala ukuthi bangikhanyisele, banginikeza namandla. Umsebenzi engiwenzako uphumele, mbukelo khona ekhaya. Emele ukwazi, mbukelo khona ekhaya, la ukhona khona, mbukelo khona ekhaya, ngingakusiza mina empilweni ebhenayo. Ngabe ufuna mhlawumbe ulisithunywa, ulungisa into zedlozi, ufuna ukungena emanzini, epophomeni, ufuna ukufaka ezibeni, ufuna bethela umuzi wakho, ufuna remove isichitho, ufuna into eyinhlanhla, ufuna into yempumelo, mbukelo khona ekhaya, into zakho zikukhanyile zibe zinhle kakhulu. Engingakwenzi, mbukelo khona ekhaya, angikwenzi njengokuthi umuntu, mbukelo khona ekhaya, ngimthwasise. Cha, mbukelo khona, ngifisa mhlawumbe isithunywa kuphela. So mbukelo khona ekhaya, impilo, mbukelo khona ekhaya, iyabhekelwa. Kunesikhathi lapho khona futhi khona uhambe uye ehlala entabeni uyophahla, mbukelo khona ekhaya. Kunesikhathi, mbukelo khona, khona ufuna khona uye kuphi, uye emangcwabeni asekhaya kini, mbukelo khona ekhaya. Ushayele ngesimo, isimo sivuma ukuthi ungaphuthuma kuphi, lento oyenzako seyiyaphuthuma na or seyashesha na, mbukelo khona ekhaya. Ungayiyekeli impilo yakho, mbukelo khona ekhaya. Ungagive up, mbukelo khona ekhaya. Ungezwa ngabantu, mbukelo khona ekhaya. Lungisa isimo sakho sempilo, mbukelo khona khona ekhaya, ukuze impilo yakho, mbukelo khona ekhaya, izohamba kahle. Uye nje ehlane, mbukelo khona ekhaya, futhi ushaywe ngumoya, ukhululeke, mbukelo khona ekhaya, uqabange ukuthi kahle kahle impilo yakho ungubani, umuntu walungisela impilo yakho, yiphi inyanga ongaya kuyo, muphi umthandazo ongaya kuyo, sangoma ongaya kuso, noma igedle ongaya kuso, noma umfundisi ongafika akusize, mbukelo khona ekhaya, ngoba emandla, mbukelo khona ekhaya, akuNkulunkulu. So mbukelo khona ekhaya, la ukhona khona, mbukelo khona ekhaya, ikhaya liyabethelwa, ikhaya liyahlolwa, ikhaya, mbukelo khona ekhaya, liyaqiniswa, ulicuphe ikhaya, even nethuna, mbukelo khona ekhaya, even nabantu abakwenza kumbukelo khona ekhaya uyabacupha, mbukelo khona ekhaya. Umuntu unabiza igama lakho, mbukelo khona ekhaya, kuphuma igazi amakhala, kufe yena. Makusho ukushaya ngesibhobo, mbukelo khona ekhaya, sibuyele kuye. Zonke iy'lwane, into embukelo khona ekhaya eyenziwa kuwe, mbukelo khona ekhaya, ibuyele kuwe, ngoba abantu banomona, abantu babhekisana phasi ngempilo, abantu abafuna ukubona, mbukelo khona ekhaya, unenhlanhla, uphumele entweni zakho zenza kombukelo khona ekhaya. Abantu, mbukelo khona ekhaya, bayinkinga, abantu ucelena phasi ngempilo. Ngithi kuwe, mbukelo khona ekhaya, la ukhona khona njengamanje, lungisa impilo yakho, mbukelo khona ekhaya, imali kuwe ihlale, imali kuwe, mbukelo khona, ikuthande. Ungalahli ikhala kini, ungayi ukuthi kusemakhaya akuhambeki. Ngesikhathi sahlupheka, mbukelo khona ekhaya, bekuhambeka. Ngithi kuwe, ngithinte ku-073 1044 262 noma ku-066 375 8404, mbukelo khona ekhaya. Ngise-Piet Retief, eMpumalanga, ngokusebenza, mbukelo khona ekhaya. Isithunywa senkosi Mthandazi Dlamini DR. Ngikhona futhi lapha eWitbank, ngibukele khona ekhaya, ePhola, ngibukele khona ekhaya. Phinde futhi, ngibukele khona ekhaya, ngikhona lapha eSoweto ebandleni lami ngeyi-4 zikaMarch, ngibukele khona ekhaya. Bhalisani enifuna kuzongibona, ngibukele khona ekhaya. Ngeke ngeyi-5, ngibukele khona ekhaya. Woza, woza imndeni wakho wonke, ngibukele khona ekhaya, phathe amapasi nema-CV. Ngibe ngokhulela ngeyi-5, ngeyi-4, one on one, ngibukele khona ekhaya, uzohlola, thola imisebenzi yakho, mbukele khona ekhaya, uhambe uye ekhaya. Inkosi ibusise, mbukele khona ekhaya, la ukhona khona. Ngiqhubeke, mbukele khona ekhaya, ningilandele ku-TikTok, ngikhona ku-live, ngikhona futhi naka-YouTube. La ufuna ukubona mina straight nakhona khona, ungefika nawuhlola online, mbukele khona ekhaya, 200 rand, mbukele khona ekhaya, mawuhlola online, mbukele khona ekhaya. Phinde futhi-ke noma ufika la ekhaya kunemali yakhona, mbukele khona ekhaya, yihlola ayisafani kana, mbukele khona ekhaya, seyehlile ukuthi kancane. So ngithi kulo khona khona, mbukele khona ekhaya, ungaphelwa ngemandla, ungagive up noma bangathini abantu. As long usaphila, qhubeka impilo, mbukele khona ekhaya, uyizame kuze kulunge, ngoba wena awudalelwanga ukuhlupheka, awudalelwanga futhi nokuswela. Ngegama likaJesu uzophumela ube nenhlanhla. Kusibusise, mbukele khona ekhaya. Goodbye, nale kahle, ngithanda kakhulu. Bengizehlale ngizophahla, mbukele khona ekhaya, khona simo engisilungisayo ukuthi masikhanye kakhulu, sivuleke.